Siyakhuleka bogogo, siyakhuleka bomkhulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba enhlana nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga, lapho emkwenu kumkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, incane ngeminyaka edala ngemisebenzi. Siyakhuleka-ke kunina, zingane zethonga, siyakhuleka kunina, bantwana basedlozini, siyathobeka phambi kwenu, kunina nonke-ke, enithambele njengamanje lo mfaniswano. Ngiyanicela-ke ngane zethonga, ningakhohlwa ukulike, ukusubscribe kanye nokukhomenta, ni-engage nje umkhulu kulama-topic asuke ekhuluma ngawo. Ni-engage impela umkhulu because by so doing u-YouTube uyayi-appreciate leyo effort because uyasibona ukuthi siyi-channel enjani ephilayo. So ngihlale ngi-appreciate njalo-ke mangabe nisenda ama-comments, ama-likes, niphinde ni-share futhi the content, ni-remix emanikwazi ukuremixa, ni-upload kuma-status enu ko-WhatsApp nakuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana eninazo emafonini enu. Bantwana bethonga, namhlanje-ke today bengicabanga ngiyenza nje le video umkhulu umpintshekile, umpintsheke kakhulu, kepha ngiyakhumbula ukuthi no man, nginomndeni la, nginekhaya la, kunabantu abangilindile la ukuhabula izinto umkhulu ambulelwe zona. So namhlanje sokhuluma nje on a lighter note, izinto zakamoya, ikakhulukazi ngifisa ke sihlale sigqugquzelane ukuthi lento yakamoya iyini kahle hle, ngaphandle kokukhuluma ngezinto ezijulile, kodwa kufanele sihlale sibe encourageane, kufanele sihlale ngikwazi ukukuphilisa ngamazwi ulapha ekhaya, ulapha esikoleni, ulapha emqashweni, ulapha emsebenzini, ulapho endaweni leyo osuke uhleli kuyona uthamele khona indalo media and podcasting. So kubaluleke kakhulu ukuthi ngihlale sivuselelane. So ngihlale ngiwenzeka ama-video anjalo le engaxoxi khona izinto ezijulile, kodwa engike nje ngi-highlight izinto ezithize, ukuvula amehlo nokubuyisela ithemba. Mhlawumbe ake siqale lana ngaphandle kokuchitha isikhathi. Before ngengayenza ivideo, ngengayenza episode, I think i-episode nje ngengayenza whereby bengikhuluma bantwana bethonga ngokuthi kuyini kusho ukuthini ukuba umntwana wakamoya, kusho ukuthini ukuqala i-journey, i-spiritual awakening journey. Le journey ihamba uhambo lwayo lunjani, and wena as umntwana wakamoya iziphi izinto ezilindelekile kuwe. Njengoba umkhulu-ke khuluma ngezinto ezikanje, ngikhuluma ngama-experiences engingadlula kuwona, izinto ezike zangishaya ohambeni, nezinto ezike zangikhulisa ohambeni, nezinto-ke eziyisikhwama sasekhaya-ke. Okuningi engikukhulumayo kusuke kuyisikhwama sasekhaya-ke, le ngisuke sengikhuluma khona sengijula ngokulashwa kwale mimoya esengamele ehlukahlukene. So ezinye zezinto-ke abantwana bethonga engeke ngifisa ukuthi ngiyigcizelele kunina umntwana wakamoya, especially mangabe usuyiqalile, usu-aware ukuthi unemimoya ekwengamele, unezikweleti efana leyo ndlela yokuthi mangabe uqala lolu hambo engathi ungabe umuntu nje who refrains from lempilo okanye lento yokuhamba nama-groupies nabangani, ngoba kakade lento ye-self-initiation, i-self-initiation yenzeka 24/7. Unlike umuntu ohamba yogobela kagobela, owaziyo ukuthi ngey'khathi ezithize siperforma lama-duties nalama-duties nalama-duties. With us it's different because isikhathi nesikhathi esitholwa yithongo, kufanele ukuthi mangabe uthongela ucabanga, mhlawumbe ubhekile, hayi nani ukuthi uthongela ubhekile, kube khona imizwa ekufikelayo, kube khona ama-ideas afikayo, kube khona iy'mfundiso ezihabulayo emoyeni, kube khona ukwambuleleka okufikayo. Kodwa kuzokwenzeka kanjani lokwambuleleka mangabe wena unjani, uhamba ngani, uyaphuma uyangena, unabangani abakufonelayo, uye emaphathini, uye ebumnandini? Ayihambi kanjalo abantwana bethonga. Ngithe ngiyenze le video ngoba kubalulekile ukuthi sidamane silokhu siqwashisana nangendlela esiziphatha ngayo, siyabantwana who are being self-initiated. So lena-ke yokuthi wena uzoba nabangani, it's a big no-no. Again, uma ngabe ungena ku-spiritual awakening journey yakho, ikakhulukazi as a self-initiate, into kufanele uyisuse emqondweni, kumele ukususe. Ayikho i-self-initiate echomana nefamily yayo, akukho mngani la, akukho family la kulolu hambo.
Uyabona makukhulunywa ngezinto ezikufuna wena qobo, ezikufuna wena uwedwa, i-self initiation ifuna wena uwedwa. Ungangeni kwi-self initiation bese uthi hayi mangabe kuvela ukuthi kufanele ngenze umcimbi othize, itiye elithize, hayi ngizocela umamncane angilekelele. Makwenzeka kudingeka ukuthi hayi nginayo ubaba, ngizomcela ngenzele ukuthi, hayi makudingeka ukuthi hayi ngizocela uma angilekelele angiphishe. Mawungena kwi-self initiation journey, wena nethonga lakho nezithunywa zakho ohamba nazo nomveli kuqala kulolo hambo nje nina nodwa. So ingakho kubalulekile ukuthi ube umuntu o-prayerful, omeditatayo ngelokhunjana ngalolu hambo lokulona, ebese uba intentional ngoba ithonga nedlozi liyakwazi ukufunda into esenhlizweni, liyakwazi ukufunda into esemqondweni, liyakwazi ukubona masusu committed kwi-cause. So asikujwayeleni lokhu, usheshe uzikhiphe wena before uzukhishwe inyumbazana, ngoba bazokukhipha inyumbazana. Le mimoya iyahlupha ngoba umuntu owengamela le mimoya osayilungisa iyaguquguquka amasizini, isizini. Uyabona nje ngisakulona leli lokuthi kufanele ungajwayeli ukuba umuntu wabangani if you are being self initiated, because uphila amasizini amaningi lowo muntu. Angithi kufika abantu abaningi abahlukahlukene bakokwabo, abafika nezipho ezihlukahlukene, abafika nokuzomkhanyisela okwahlukahlukene. Wonke umuntu ufuna upeace wakho. Wonke umuntu ufisa ukuthi igozololo alungise, ahabule kuwena, ebese kushiya nako adlule, kuphinde kuqhamuke esinye isidalwa futhi naso sithi igozololo sizohabula lokhu, yabo. So uma ngabe umuntu onjalo, ngisho banganini, ungasuka ekhaya uhambe uyohlala nabangani, mhlambe senitravele amakhilomitha ngamakhilomitha, mhlambe nenze i-outing nabangani. Uyothi ufika kuleyo outing kube khona nje into ongayizwa kahle ngomunye wabangani la, okanye mhlambe ngayo yonke i-trip sothi umuntu ongasazizwa kahle, usu-uncomfortable, usukhumbula emumva lokuphuma khona. Indaba ubese endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong. Awuseyena umuntu wabangani, awuseyena umuntu wama-groupies, awuseyena umuntu wama-outing. Uma ngabe umuntu onjani, who is undergoing i-spiritual awakening, who is being self-initiated. Ngoba i-self-initiation into yenzeka 24/7. Okubone ngisho umuntu oba busy phakathi nesonto abe nama-commitment athize, nge-weekend mangabe ehleli kakhe, kuba khona isikhathi lethatha khona inephu nje, avuke nesibonakaliso esithize esijulile esibalulekile kulolu hambo lakhe, kule ntwaso yakhe abazithwasisela yona abantu abangasekho. Athi gozololo lathathe leyo nep, mhlawumbe inep nje ye-3 minutes, kodwa avuke nengxoxo engaka asebemambulele yona. Bebezokwambulela kanjani-ke leyo ngxoxo noma lezo imfihlo ukube wena ubukwi-crowd, ubusesixukwini bewuphithizela? So enye yezinto lezi iziyalo ze-self initiation lezi. Mhlawumbe i-title yale video izoba iziyalo, ngoba phela bayayalana mawungena kogobela. Kukhona iyalo oyificayo, imithetho ebekiwe ukuthi mawusephehlweni wenza nje, awenzi kanje, wenza nje, awenzi kanje. So nathi njengoba umkhulu Gwabini ezinikele kuyilento ye-self initiation, kufanele ngalama video ngikwazi ukuthi sigcine sesinebhuku lethu elishoyo ukuthi umuntu who is being self uziphatha kanjani, yini evumelekile angayenza, yini engavumelekile angayenzi. Lesi sipho sethu singathathwa kancane ngoba sinamgoma, sinambandela, sinalutho ngathi kampunzi edlemini. Akunjalo ka-self initiation. Self initiation akukona kampunzi edlemini, and akukhona la abantu ekufanele babalekele khona, bebalekele ukuphuza baliphalaze kogobela. So kufanele nathi sikwazi ukudevelopa a very coherent structure, so ukuthi okay, mawungena ku-self initiation uqala la, ulandele ngalokhu, ulandele ngalokhu, ulandele ngalokhu. Ijulile i-self initiation, kanti iyingozi i-self initiation.
basithwasile isidala abantu ngendlela ezihlukahlukene. Yabona i-self initiation indlela ekutshela ngayo ukuthi sekuyisikhathi sami manje. Ubona ngokurepossessela imoto, urepossessela umuzi, ubuye emshadweni okade uhealthy. Iy'ngane uzibone kahle ukuthi ziphambanelwa amakhanda-ke manje kwazingane. Zingakhuzeki, zingalawuleki, zingakuzwa kwawena ukuthi yini. Ubone ngokukhishwa inyumbazana, ukhishwa inyumbazana emndenini, ukhishwa inyumbazana kwifamily phakathi. Amantweni bakho begazi wavundla nabesweni esisodwa, bakukhipha inyumbazana bangakwazi nokuthi ubani. Ubinhlekisa, uthuthe ekhaya, uphume uyohla. Yakushuka-ke i-self initiation. Wamoya wakho kunobukhosi obukhona-ke labo obuzenzelayo, obuzithwasiselayo. Kuzokushuka kanjalo-ke bona. So zonke lezi zinto kufanele sizazi, zonke lezi mpawu ukuthi yabona lokuhlupheka okunje akukona lokho okunormal. Kukhona into eseseyikhaleleka la ebese uyasukuma uyothola ukuthi yini. Bazobe sebekwambulela-ke abantu abanje kumkhulu kwabi ukuthi hayi makuhamba kanje it's because of A, B, C, D, and E. So kulungisa la ebese iyaqalile khunjana yakho ijeni yakho, i-initiation yakho iqala. Ijulile into yaka-self initiation. Le video ngikhuluma ngeziyalo ze-self initiation. Abangani uyakhohlwa bona, izihlobo, ifamily uyakhohlwa iyona mawungena kwi-self initiation. Uyabadela. Ngesikhathi ubadela qala uyazisiza ngoba ngokuhamba kwesikhathi bekuzofika isikhathi la uthi khona ushoda ngento ethize mhlawumbe uhambeni lakho esigabeni esithize. Usufuna ukuhamba uyocela ukuyokhothama ebantwini abathize. Angithi nje unamakhosi wena uzokhothama kanjani futhi uyocela lapha ngoba yonke into yakho wena ilele emkhulekweni nasekuthandazeni nasekufasteni. And mangabe uzilandelanisa lezi zinto ngalendlela umkhulu kwabena akachaze ngayo, bayayikhipha leyo mali yokuthi udlule kuleso sigaba. Ahlale beyikhipha ngofakazi, ngiyayazi leyo nto engikhuluma ngayo. Bahlale beyikhipha leyo mali yokuthi utakululeke, kodwa kuba ukuthi mawusayibuka ngehlo lenyama ukuyibone ngathi izoshoda nje lo mcimbi ngeke kube yile nto engifuna ube yiyona. Ebese uyayihiphiza kwayona le encane khona. Ebese kuyabheda-ke liyadikibala ithonga. Kanti kube wena uqale ngayo leyo mali incane uyibona incane injalo. Ubuzobona izinto zenzeka zimultiply nje phambi kwakho ungazi kanjani. Uthi kade unganakile, mhlawumbe wenza itiyana encane, uthi kade unganakile, ufika umuntu nesipheko okade ungasicelanga. Afike nesipheko asithi nje di. Ujabule ukuthi dwi, uqhamuka omunye afike nesipheko mhlawumbe seyiphuzo. Akuthula umthwalo emahlombe. Yini i-self initiation iyazenzela. Uma ngabe uyi-self initiate, uma ngabe idlozi noyithonga lakho likuvezela into ethize kufanele uyigcine, usiko ukuthi kufanele uligcine, akona okwakho. It's not your responsibility ukucabanga ukuthi yini ezokwenza leyo nto ingenzeki. Makuthiwa nje sicela iladi lasemfuleni, wena usho ukuthi we Jesu ngizothatha ngenhla, akona okwakho lokho. Wena you are being self initiated. Okwakho ukuvuka ekseni uhambe uyenzenjani, uyophahla, ukhuleke, ufastele ulungiselele leli ladi leli lasemfuleni ufuna. Khona unjalo ungasebenzi, unemployed. Once waqala, nikhumbule le video sikhuluma ngeziyalo ze-self initiation. Once waqala ithonga lakho lakukhombisa ukuthi ngicela ungenzele ukuthi, ebese wena ubuka iy'nkinga onazo ukuthi indaba ngeke ukwazi ukwenza ukuthi usuke usulidicilele phansi already, usuke sewulibukele phansi already, ngoba iyona ndlela abakuqeqesha ngayo ngokomthetho. Kufanele uma bekukhombisa into, inhliziyo yakho ibe open, uzimisele ukuthi lento le ngizoyenza ngiyenzisise. Ubuqala uyiphahlela uyikhulekela. Iziyalo ze-self initiation lezi. Sesikhulumile ngabangani ukuthi abangani they are big no. Ifamily they are big no ngoba egcineni bazokhipha inyumbazana. Nabangani egcineni bazokuhleba bakukhipha inyumbazana. Ifamily nje it's a big no. Awuqala i-spiritual awakening journey ebese udependa kwi-family. For i-assistance noma yaluphi uhlobo. Awukwenzi lokho. Kusuke kuphekwa wena ngaphakathi, ulungisa ukholo lakho lwalesiphiwo siphethe. So kufanele ukuthi ukhuleke, uthandaze, ufaste. I-self initiation ayihlukani nokufasta. Mangabe ungakayifasteli ngempela, hayi awukakangena ekuyeni.
ihamba nokufasta kakhulu nokukhuleka. Mangabe ungakazenzi lezo zinto zombili nokunikela, awungakazenzi lezo zinto lezi zontathu, uba umuntu ngampela ojeni yakhe kwawena ugcina usuyingabaza ngoba awabona ama-fruits ayo masishane. Iyaphekana i-self-initiation, iyaphekana i-self-initiation. Ngiyaye ngithi mangabe ngenza nje i-analogy mangikhuluma nabantu ngale self-initiation because I'm very passionate ngale subject. Ngiye ngithi mina i-self-initiation awumajini isinkwa mangabe kuzobhakwa isinkwa ku-oven. Uyayisibona isinkwa sisha kube ngathi siba brown sifuna ukuba mnyama ku-oven, kodwa kusuke kulungiswa ingaphakathi ngoba mawuzosikipha isinkwa inhlama yakhona nje isayinhle sizobe singavuthiwe ngaphakathi, kodwa kufanele i-crust kube ngathi iyagqwala iya ngokuba brown, ebese kuzothola isinkwa esihleke esivuthiwe ngokuphelele nangaphakathi. So ne-self-initiation iba njalo. Kuba khona izinto empilweni yakho at face value uba unot, kodwa kahle hle hayi ngoba unot kwakamoya, kodwa kulungiswa ingaphakathi. Uba unot kuqhela abantu, kusuka abangani, kusuka ama-privileges okade unawo nje kunyamalale nje konke. Wena mangabe ubuka ngehlo lakamoya ungathi ethi akuphelile ngapha, there's no coming back. Kanti cha, kulungiswa ingaphakathi lakho ngoba i-self-initiation ihamba ne-purity ongakazi uzuyibone, nenhlanzeko ongakazi uzuyibona. So le nhlanzeko ivukwa ngalesikhathi izinto zikuvukela ngaphandle, ngalesikhathi nje kumbula kwembeswa, bekuhleba, bekuthuka, bekugxosha kini, bekugijimisa ngezikhali, bekuthumela abantu, bekulwisa emsebenzini, bekugxoshisa, bekuqambela amanga. Iyona-ke iyakupheka ngaphakathi, iyakupheka ngaphakathi. Ngesikhathi ulahlekelwe umsebenzi, ulahlekelwe ama-contract, ulahlekelwe abakhosikazi, ulahlekelwe iy'ntombi, ulahlekelwe iy'moto, ulahlekelwe izinto zonke eziphathekayo, akubona ukuphela, ukuqala kwayo-ke leyo process. Ukuqala kwayo-ke leyo process bayakulungisa, balungisa wena ngaphakathi. Once wagcina usu-at peace nezinto osuyiluzile, yila usuke usu-embrace khona ngokupheleleke i-spiritual awakening. Usuke usekuthwaseni kwangampela-ke ngaleso sikhathi izinto seziqala-ke sezimuva-ke, seziyamuva-ke seziyenzeka ngoba ususukile ey'ntweni zomhlaba. Ususukile ey'ntweni zomhlaba, uqala ukwazi ukuxolela abantu abakwenza okubi, abantu abangazange bazibaxolise, abantu osahamba namawunzi athize abazange baze bawaxolisele lowo mawunzi. I-spiritual yilokhu njana-ke, self-initiation-ke leyo. Yini? Uyakhuleka, uyafasta, uyaphahla, umuntu wamanzi, umuntu nje ovakashela amanzi. I-self-initiation-ke leyo. Ijulile abantwana bethonga. Enye engike ngiyibone ihamba ibashaya abantwana bethonga. Mangabe ulungisa imimoya nje, spirits, njengoba hlala umkhulu ichaza ngokwezigaba zayo zasedlozini nasethongeni. Awuyena umuntu ohamba yoboleka izimali. Awuboleki nje imali mangabe umuntu onezikweleti zakamoya. Awuyena nje umuntu oboleka imali ngoba ukuyiboleke ngenhliziyo emsulwa nenhliziyo emnene uthi uzoyibuyisa. Sifike isikhathi unqume nosuku ukuthi hayi ngizombona uSibambani ngosuku oluthize. Sifike isikhathi ube nayo imali mhlawumbe leyo ihola khona, kodwa ungabisazi ukwenzeke njani. Ivisa niphelelele kuphi? Iphelele emehlweni. Kuyaba senjani lo munye usephakamela umoya, ufuna phela into yakhe, useyifuna eqinisile, usefuna into. So uma umuntu wakamoya ukuze ungaphazamiseki emoyeni, stay away from izinto njengey'kweleti. Ungamane uyokweleta isitolo noma ukweleta ibhizinisi somewhere. Hayi kodwa umuntu ozokwazi ukufika kina ngqongqoza, hayi umuntu ozokulandela akuharase ngoba uyaphazamiseka umoya wakho. Kwi-self-initiation we are governed by spirits. The more i-spirits sakho siba kwi-environment hostile, it hinders growth, your spiritual growth. Leo hostile environment, it hinders your spiritual development, your spiritual growth. So kubalekile ukuthi njalo uzisurround ube ku-environment omoya wakhona upositive. That is how you grow spiritually. So lento ye self initiation ifuna discipline.
uyijwayeze ukwaneliswa izinto nazo, ungafuni ungaphezulu kwalokhu abasakwabele kona ngalomzuzu. I-self-initiation-ke leyo ayisifuni isikweleti, ayisifuni umuntu oboleka imali ebantwini kakhulukazi, ngoba izoqhatha nabo labo bantu, izoqhatha nje nabo ngalabo bantu. Ngoba khumbula, i-self-initiation isebenzisa external forces ukupheka wena internally. So kufanele nawe uzikhethele izinto okay ukuthi ukhuliswe ngazo ngokwakamoya, ungakhuliswa kodwa ngezinto ezizobukisa ngawe. Ngake ngenza enye video la engangahamba ngathi ngathinta khona ekuthenini kukhona isigaba kuyona i-self-initiation kwi-spiritual awakening journey, la imimoya ekusondezela khona abantu abathi mabefika kuwena ubona u-girlfriend, mhlawumbe ubona u-boyfriend, kodwa kahle hle yakubona u-girlfriend no-boyfriend lapho. Bazokukhula ikhonto abazoyikhulisa kuwena ngaphakathi, bazokubukisa ngawe into ongakazi uzoyibona. Bazokuhlekanisa nabantu ngendlela ongakazi uzuyibone. Usabe ngisho ukuphumela eminyango, usabe ngisho ukuyohlanganyela nabanye esontweni, usabe ngisho ukuya emsebenzini, usabe ukubheka ama-colleagues, into umkhwenyana wakho noma u-boyfriend wakho noma u-girlfriend wakho noma u-wife wakho asuke eseyenzile, isidumile ngalo uhlala khona. Yile mimoya. So kumele ulimithe izinto ozovumela le mimoya ikukhulise ngazo, kodwa egcineni kosuku khona izinto ezokukhulisa ngazo, kodwa-ke kukuwena ukuthi ukulimitha kanjani lokho. So you refrain, you stay away from izinto eziningi. Bakushaye ngezinto ezithize ezinesizotha kube izona ezikukhulisayo ngaphakathi. Bangakushayi ngezinto ovesana udume nje emphakathini, udume nje komakhelwane ubihlaya. Ngoba intwaso yethu iyayidinga inyembezi at some point, iyadinga ukujuluka, iyadinga ukuphakamelwa umoya. Kodwa-ke khetha nawe ukuthi ungahambi uyifaka yonke indawo, ngoba izovesana ikuvusela amacala yonke indawo ebese uyahluleka ukwahandlisha. So le video iyiziyalo ze-self-initiation, the do's and don'ts zaka self-initiation, ijulile bantwana bethonga. Lo umkhulu Gwabeni, ikhehlela amakhehla, ikhehlela linye, ikhehlela laseNatali elincane ngeminyaka idala kumsebenzi. Siyathokoza, siyakhuleka kini namakhosi. Sibonani kwi-episode elandelayo kaMagwinya.